nilindele ndlela ngenitshela ukuthi ifilimu isazodlala. Iyadlala manje ifilimu, buka la. Akekho uJesu akhulume noPastor Enigma. No, okay. Siyakhala ke manje. Enigma ngeke umphikiso Enigma. Ngoba Enigma uthi uJesu uthe. uPastor Enigma usebenzela uSathane. Awukwazi ukuphikisa umuntu othi uJesu uthe. Yes. Look. So mangimile ngithanda ngimile lapho ngabona ukuthi la kusizulwini. Nginyanyiswa ngamanga. Umuntu omdala ethi usuke ezulwini, umuntu angazange hayi. Hayi ngiyakhuluma. Leya nto leya yenzeka kanjani? Ngiyayazi. Chazani. Ngibheke kaze ngayibhekisa apha ngayibhekisa phezulu. Rest bafowethu, rest bafowethu, rest. Uthe kodwa la yena umfundisi. Uqamba amanga emdala ubuye ezulwini. Yizo zonke nje lezi zinto lezi elimazi isizwe. Ngibone ngani ukuthi kusizulwini? Ngibone indlu enkulu ke church. Enigma yekamanga Enigma. Ngizokutshena ke mina ngwababhudluza ungane. Yekamanga uqamba amanga ukuthi ubuye ezulwini wena. Bengime emoyeni ngabona abantu bagqwele kwimpahla ezimhlophe baguqile bonke ba stretch izandla zibheke phambili. Ithi le nkulumo le Wenzeke lento nawe uzoyikhumbula lento kumbona umuntu mayisegula esezoshona. Hayibo. Uyaye ezwe izinto ezikhulumayo emadlebeni noma umuntu bezohlanya. Hayibo. Noma esehlanya. Ayamsazi. Uzwa izinto ezikhulumayo emadlebeni. Let us look at the evidence. Bonke abafele ebumnandini mabavuke. Then bavuka. Nina bonke abafele in the tavern, jayifa njengoba benijayifa emhlabeni. Iskeleton siyajayifa lapha sijayifa abogogo nawo malume nawo bani. Yes. Enigma yekamanga Enigma. Ngiqinisile hayi ngoba mhlawumbe Enigma angikwazi nawe ungazi ukuthi masukudukisizwe. Ulalela izinto eziningi ezikhuluma kuyena. Laba bathole ama accident adakiwe aphuma ebumnandini. Vukani. Mabathi vukani amathambo ayaphuma ebathunini ebusuku. Engane mina ngidlula ngisho kwa wena Enigma ngisuka kwaIsrael ngifike ngafica ngangena ethuneni lika Jesu. He's not make sure. Enigma ngiyacela Enigma ucelwa yimina mfowethu yeka nje ukukhohlisa abantu usimoshele nezingane. No, okay. If you don't accept Jesus Christ now, you will be forced by the beast or Rakarababashanda Roboyanda. How? Which is me. Well, it is better.